akuhlekisi khona kodwa ngiyahleka. Ngirojwa abafana bawu3. Lo qala ufike wazongivulela umnyango wami la ka driver. Wacima i-engine, wagcina isikiye kuyena. Lo wesibili wavula lokunje semva umnyango wasemva. Then lo wes3 ufike wangena la passenger side. So is busy ngiyayipozela i-Red Bull yami ekseni njalo ngibuza i-Red Bull lokuncane. Ufike lo wathatha i-Red Bull yami wathatha angisho kune charger la lokunje i-cable le yokucharge ifoni. Wasi ifoni le yoqala lenye yesibili bayabuza ukuba iphi lenye ifoni yesibili. Ngathi anginayo ifoni yesi2. So kanti nginayo mina ingapha ihlala ngapha kuleli cala. Hayi lo babhiza ngisho babhizi ngokusearch bayasearch bathatha nje into abayicabangayo ukuthi i-valuable i-right for bona bayathatha nje konke. Lo mnye wafika wavula ku Cabiol wathola i-contraceptives zabuya buza uphilisi zayo ngithi i-contraceptive lo awazi kuyidayisa ungayishiya lapho. Guys, okay, bathathe yonke into bathatha ama cellphone wami bathi okay laba babili sebayahamba. Lo wes3 asale yena athi uncu awusemhle. Ngithi kuyena mina ngiyabonga. Angithathazeli ke manje mina ngoba ungitshela ukuthi ngimhle. Ngathi ngiyabonga. Kodwa ngigqoka ubuso obudabukisayo. Ngoba nje ngicabanga ukuthi ifoni yami Nkosi yami ngizokwenza njani ngena ifoni. Ngisebenza ngayo ifoni. Okay. Athi ajike aze ngapha ngakumina. Azazoma la. Athi ngicela unginikeze inamba yakho. Uqede kungirob. Wasisaba fana wabawu2. Wangizethela ngisho lokunjani i-wallet yami. Ena yonke into namakhadi nani na yonke into. Athi kumina ngicela inamba yakho. Ho. Ngibheke ebusweni. Ngithi uzongicela inamba kanjani? Angisi ngithathile amaloku nje amafoni wami. Angisenayo phela imini phone uzothatha inamba yami bese wenza njani ngenamba yami nayo kwaleyo namba angisenayo. Abize lo omnye bebengirobha ngaye. Lo munye wesibili umfana angithi bahamba bayi3. Abize lo omunye. Hawu, akazi ubize wathi bani igama lakhe elesixhosa. Wasiza la. Abuye lo wathi awulethe le phone la. Athi bo wena uzwenza njani? Athi hayi, awulethe le phone le ungabuza imibuzo eminingi. Hawu, asisa abafoni wabawu2 ungiyeza bheka abafoni wakhe. I-wallet yona uyayigcina ngathi okay ngicela ke ilokuthi license. Anginikeze kunama license awu2. Angisho lenye ene PDP lenye ayinayo. Anginikeze ama license wama-2. Yathi ngicela inamba yakho. Guys, akaze ngibona iteje. Lokho ngazalwa ngakhona la emhlabeni lokho nga driver. Akaze ngibona iteje. Ngimnikeza inamba lo ongirobhayo. Ngiqeda umnikeza inamba manje. Ngimnikeza inamba ngoba ngisengimnikezela inamba yami ngoba ngiyesaba. Ngiyamsaba mina manje. Sengiqeda umnikeza inamba yami manje. So angaze yazi namanje nje ngifike ngama angakayivula ikhesi angazi ngizofika ngithini ngiyoyichaza ngithini mina lento ngiyovula ikhesi yani ngoba bangirobhe baqeda ukungiroba keza bheka abafoni wami. I-Cape Town. Yes, Cape Town ngiyayivuma i-Cape Town angaze ngayibona into enje mina. Lokho ngakhona emhlabeni akaze ngibona into enje. Umuntu akurobha akunikeze bheka ifoni bese acela futhi inamba yakho. Nas yazi ngibuyela endlini ngiyahamba manje ngibuyela endlini ngiyofika nje ngilale ngoba yonke lento lena iba sengathi ifilimu ungathi ngihleli ku movie kwayimina nje angakabi sure so ngisabuyela nje endlini ngifika ngiyilalela endlini.